Igama ngubhaka isibongo wakanzamba, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ngingqole phuqa imizi abafokazana ngotholodo likamentshise ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini, uxama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini, ngumafavuke njengedangabane, ngunogwajo obhajwa ikhulule, kufoka amakhanda khanda, ngindlondlo enamakhanda amabili, elesithathu elenkosazana. Ngathini mina, bathini bona, kunjani makunje wena oyanya fokofo ke ngizwe ngempatha mina. Ngiphuzani la kithi ephuzwayo? Ake ngiphuze into. Angeke ngizwe ngempatha amagcwala ngakufakela ndoda. Ngixolisa ukungena ngingashongo bafowethu. Eziningi ke into ezenzakalayo njengamanje le South Africa bafethu. Ziningi. Ziningi into ezenzakalayo le South Africa. Simbonile usisi ophume ihlo, ekhishwa ihlo esontweni. And abantu bayayibuza ukuthi isonto ngabe kuseyindawo yokuphephela yini noma isonto sekuyindawo yokulimala, and ayikho i-justifications engenziwa engenza ukuthi ku-understandwe ukuthi usisi bekumele aphume ihlo esontweni lezayoni. There is no justifications. There is no justification, ngoba noma uhamba nezinkinga zakho, inkinga azingeni endaweni engcwele. Umuntu behamba nezinkinga, ehamba namadimoni, ehamba nesilwane, once isilwane sakwazi ukungena endaweni engcwele, kusho leyo ndawo ayikho ngcwele, ngoba isilwane sikwazi ukungena baba. Ayikho ngcwele. So ukulimala kasisi nje ihlo bafethu, there is no justifications. Vele usisi bevele nezinkinga, into ayizele esontweni vele uzele ukuthi ufuna ukuxazululelwa. So ayikho ipoint engathi hayi ingoba ubunenkinga enjena, bekunjena bekunjena, vele befuna usizo, wayendaweni ekuthiwa usizo. If ukuthi indawo bekuthiwa usizo ufike walimala wesi kuyona, there is something wrong about le ndawo afike walimala kuyona, something wrong. Awukwazi ukulimala endaweni ekuthiwe kaNkuluNkulu, endawo ekuthiwe kudumisa, uzuvala ihlo kanje. Ngisazokhuluma ngalonto, gcwala ngakufakela baba. Sawukhona lonto, ziningi igemegeme. Omunye umfundisi naye esontweni kwa safunda emaphepheni kuthiwa kade kopolota umuntu wesifazane, kuyimanje lo mfundisi usejele, uyibranch yebandla lomfundisi odumile, usejele lo muntu loyo. Nampa no Ayanda Ncwane nabo benza izinto ezahlukahlukene, nabo bakhuluma ilimu esingazizwa ukuthi zithini lezi limi. Ngizokhuluma ngaleyo nto ukuthi ikhona into enjalo. Madoda, emanginitshele ke mina, angifunje mina nixhaphazeke. Niyabona mase nikhuluma ngomkhakha waka spirituality, hayi uthinta mina lapho baba, thinta mina. Umkhakha abafethu waka spirituality une level yawo, kanti into esengiyibonile lemhlabeni inqwaba yabantu iyadlala. Kade ngibuka nje ko TikTok, hey, aku azibhula zibhuli zangoma nezidakwa ko TikTok wemadoda. Umuntu uthi angadakwa athi uyobhula ku TikTok, azibhula zibhuli inyoni lapha ko TikTok konke madoda. Ko TikTok kwasani kungena ku live ku TikTok, kwasani kuyabhula ku TikTok, laze labhubha madoda izwe sihleli kulona, akuzimpathe egcwele ko TikTok. Kodwa ngibuye ngiunderstand ukuthi u TikTok kahle kahle wawudalela ukudlala, noma yini eyenzeka ku TikTok is for fun. Uyabona uma uthi uqole umuntu ku TikTok nawe usukudakwa, ngoba u TikTok it for fun. Ngisho ungangena kuma rules akhona ka TikTok, bayakutshela bathi u TikTok is for fun. Ingakho nabantu begebenga ngezinga eliphezulu ku TikTok. U TikTok awukwazi ukubagweba ngoba vele kuyashiwo ukuthi ku TikTok it's for fun. Mawumbona umuntu ethi uyahlola ku TikTok, uhlola for fun. Mawubona umuntu ku TikTok ethi uyaprofita, uprofita for fun, akaprofiteli for ukukusiza ku TikTok. Ngeke nje mina ubone ngithi ngiyohlola ku TikTok, mina ku TikTok ngeke ngona impatha mina baba. Angiyona impatha mina, gcwala ngakufakela ndoda, yizo ukuthi uyayithatha noma iyasala okwakho. Ngeke ngizwe vele mina ngempatha u17, ngeke ngizwe njengenyoni mina baba. Ngiyakutshela, uTikTok bafethu, it's for fun. Ma uya ku TikTok uyojiva abantu, uyojaja abantu, uyababhedela abantu. Ilapho khona bekhululeka khona, nongakaza dance ila eyidansela khona, nongakaza act empilweni ayikade kufuna ukuacta ila eyi-actela khona, ila umuntu umoya wakhe ukhululeka khona ku TikTok. Ila uTikTok nje bafethu, into ukuthi umuntu awukhululeka umoya wakhe, akenze noma yini ejabulisa umoya nejabulisa umzimba, naye emveza la emafonini. It's for fun uTikTok, kodwa khona abantu abawuthatha serious, kwazathi umuntu, "Hey mkhulu, hey awungihlolele mkhulu." Eh baba, it's for fun. Empilweni you need to read and understand the instructions very carefully. Iyona into engenza ngiphase esikoleni, ngoba lalithi bengabe lifika iphepha, into engangiqala ngiyifunde mina, ngangibheka ukuthi athini ama instructions. Ngangajahi ukuya kuma questions, ngangiqala kuma instruction. Make sure ukuthi you understand ama instructions properly. Failing to understand the instructions, you are going to fail the exam. Failing to understand the given instructions, my friend, you are going to mess it up. You know what I mean? You know what I mean? You are going to mess it up. So ama instructions nama rules nama regulations aka TikTok athi everything that is happening within the TikTok family, everything is so funny. You mustn't take anything serious. You mustn't engage yourself to some things that will exploit you. You mustn't engage yourself with a person who is going to belittle you or to exploit you or to degrade you. You know what I mean, man? Igama ngubhaka, isibongo wanzama, bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta inkunzi udakwe yini. So ziyenzeka izinto bafethu. Ngithuke ngoma bengithi ngiyamazi uAyanda Ncwane. Uyazi uAyanda Ncwane ukuthi thina sinaye, we are like a family, kodwa ngisazoyichaza ke, ngisazochaza, angachazi manje, ngisazoyichaza indaba kaAyanda Ncwane and ngizoyichaza in deep. Ngimzwile futhi ethi ufile, wabona izinto ezingabonwa, wabona uNkulunkulu. I'm going to explain that because I know it very well ukuthi what is it that she is referring to, you know what I mean? Because I understand everything as far as the spirituality is concerned, you know what I mean, man? Hayi, kodwa ngeke mthunzi mali yesoso, khona into engathi ingenile mina ngesingisi. Uhamba kakhulu. Hayi, kodwa engiyenzayo ngesingisi, yazi ngifuna ukuthi, you know what I mean, man? You know, my man. Hayi, nginzima kakhulu I get you, ngesingisi. I get Lesithu you. Baba, umcimbi madoda emidi Ilovo kumakhandakhanda Dam, King Bhaka's Dam, umhla ka14 October. Hey, abantu bafona befonile, ama celebrity nomphakathi, ngisho inkosi yangasendaweni ithe siyabonga King Bhaka, waliphakamisa izwe lethu. Ama artist angakhona ekade valelwa athi siyabonga King, waze wasiphakamisa. Umasipala wakhona iwona ke bengakawuzi ukuthi uthini, kodwa uzokhuluma ngoba mhlawumbe next year noma ungangixhasa kule game uvela ngifune ixhaso kule game, kodwa next year mawungangixhasanga next year ngothi fuck off kumasipala iCamperdown. Kodwa this year ngizobamema bonke, baxhasile baxhasile, I don't care, I don't care. Beke ngiqatshwe ngingahlelanga la. Wonke umculo ozofika mhla ka14 14 October uyobe senayo ideposit on the spot, uyobe thola ibalance yakhe. Ngenzela abantu bakamakhandakhanda madoda, ngenzela abantu abanomakhandakhanda, ngenzela abantu bomphakathi. Ngifuna abantu bajabule, babone ukuthi makuthiwa this is King Bhaka, what exactly does that mean? I'm not a King Bhaka for nothing. I've passed through a lot in order for me to become the king that of course I am today. Without those challenges and levels, I wouldn't be a King Bhaka that of course I am today. I've been through a lot, man. I've been through a lot. Bafethu, ngixolise ngokugcina ngikhuluma ngendaba yegcokama elisha lokhuzani, ngizoyikhuluma, I promise you. Kodwa beke nje nginitshela ukuthi I'm with you all out. I'm with you. Bye yini bafethu, ngizonibona kahle kusasa. Ngiyabuya kusasa ngizokhuluma ke sengingena ama details. Kunendaba engifuna ukuzisho nje bafethu, yabona. Bye yini bafethu, I love you a lot. I love